Ah, uphile uphushe uphumelele phasana lochaza amaphupho. Ke inamba isenze ngoba uyimember nokuyanikela kwi-channel. Nawe kuthokozele ukuthi ube wonikelayo uma ufuna ukusizakala phela. Yabo. Kwi-channel noma ufuna ukusifonela. Awungi-WhatsApp, fona from 9 to 5 from Monday to Friday kuphela. Sibheke uNtombenhle Thwala wayiMemphasa ngicela ukubuza uphupha ususa insila kusho ukuthi ubegeza kusuka insila ngenze kube sensa amanzi egeza kusuka insila kuphucuka ini insila so kuyenzeka uphuphe ungathi uyageza uphucula insipho usifaka amanzi uphucula insila you are removing kuthiwani kona lokho dirtiness or insila I don't know. So ukuphupha ususa insila ukungcola ngabe ngamanzi noma nje uyakuhwaya uyakususa nje kuyaphuma uyayibona nakuthinta ukungcola kuyaphuma noma ubugeza uyakubona kuyaphuma lokhu kungcola noma le nsila iyaphuma wuphawu oluhle. So one ngokujwayelekile uma ungenza uphupha ugeza wuphawu oluhle uma ususa insila ngoba lokhu kusho ukuthi kungenzeka Uyakhonjiswa ukuthi uhaqwe yisichitho okanye isinyama esidinga ukuthi usisuse ngokuzigeza uzihlambulule noma-ke ngokufutha ngamakhambi afanele. Two, ngokwesintu uma uphupha ugeza kuwuphawu lokuthi uma ususa insila lo ngasho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi kunesidalo esikwembethe esingcolile nesidinga ukuthi usigeze usihlambulule. 3 kwesinye isikhathi uma uphupha ugeza upha uma ususa le nsila lusho ukuthi kungenzeka ukhonjisa ukuthi ugezekile futhi uhlambulukile uma ukuthi usanda kuzihlambulula noma usanda kwenza inhlambululo noma kunamakhambi okanye iwasho ozisebenzisayo njengamanje ngoba iphupho leli komunye lingavela ngoba vele uyafutha uyagquma uyaphalaza ugeza ngezinto ey'thile yabo. Number 4 kuyenza ukuthi uma uphupha ugeza kuwupho oluhle uma ususa insila olungasho nje ukuthi kungenzeka usindisiwe wena njengamanje umuntu osanda kusindiswa osanda kumela insindiso noma-ke kumele usindiswe ulahle izono nezinkanuko noma iy'nengiso, wamukele ivangeli, uphile ngezwi, uphinde uhambe ngezimiso zikaNkulunkulu. UHezekiel 36 verse 25 Ngiyakulifafaza ngamanzi ahlambulukileyo, nihlambuluke nginihlambulule kukho konke ukungcola kwenu nakuzo zonke izithombe zenu. Kanti kaJakobe 1 verse 21 ngakho-ke lahlani yonke insila, lahlani yonke insila nobubi nokubi okuvamileyo. Siyabonga. Besibheka la uma uphupha nje uthi uyageza kusula insila iphuma insila usule. Phuma insila iyasuka. Kuhle.